Mfowethu ngize kuthiwa ububhizi unkuntankutana nothayela ucela nasemzini yabantu. Hey mfowethu kuyothiwani ngoba lezi imvula phela esifuna ukungilalisa phansi. Ngingazazi nanokuthi ziyophela nini. Hawu, lo mjita wakho wayethe unendlu nje wawuhlala khona. Ah mfethu ithi umuntu umhluzi wempisi akuphelanga ngisho izinyanga kwase kuney'nkulumo laphana ethi ufuna ukufaka abantu abazorenta yena sagcina sihambile-ke ngathola lana. Kwase Manje nalana kuyabheda mfethu uyabona nje nasekhaya angifuni ngisho ukuyisho-ke nje indaba yakhona. Izolo silale simile mfethu emanzini intanta yonke into ngapha uphahla luphephukile ubonda lidibikile sengizamile ukulivuza ngamatshe mfethu nangodaka kodwa nalo uyabona ukuthi lizowa ngoba nalo liseza leli zulu. Hey ndoda ngapha impuphu ingene yonke amanzi ize lishe kuzagqitshwa mfethu ubonda hey hey kuningi mfethu ngcono ngoba kukhona lokho esikwazile ukuthola kungalimalanga. Ngiyabonga gazi. Ngiyabonga gazi nangalokho omncane nje ongiphe khona. Uma kusa kusasa ngizofuna amasaka amabili asimende ney'pikili ngizame ukushayashayela lapho mhlawumbe kukhona lapho kuzoqina khona. Inkosi ikubusise.